Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi the grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawuthi ke usanda kusijoina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaleka kakhulu ucophiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu kusasa ngomgqibelo umhla ka-23 kuMay lamanqamu bafethu Orbit College versus Orlando Pirates, umdlalo ozobe unzima kakhulu. Orlando Pirates izobe ilwela ukuthatha i-league, Orbit College izobe ilwela ukuthi ingayi ehlathini, ingarelegatewa. So kuzobe kumdlalo onzima kakhulu, but Orlando Pirates akumele ivume ukuthi umuntu ofike waba nama results abhedayo isizini yonke kube ukuthi usezovumbuka nje egcineni. So i-Orlando Pirates kuzomele idlale ngokukhulu ukuyimisela nokuphokophela ukuwina i-league. Bafethu njengamanje ngulethele i-possible starting lineup ye-Orlando Pirates yami, i-first 11 yami le engipredictile, engingajabula ukuyibona iqala umdlalo osukwini elwakusasa. Le league le kumele esiyithathe noma kanjani. So bafethu ungakhomenta kwi-comment section makukhona la engiphazama khona nge-starting lineup sami, mhlambe nawe ungaphinde uprovide futhi ngesakho i-starting lineup obonayo ukuthi no lesi singaba right ukuthi sibhekane ne-Orbit College. So bafethu i-starting lineup sami simi kanje: epalini sinosipho China, vele wena goalkeeper bafethu usasethela kahle, ama clean sheets maningi nje. So wena goalkeeper vele showcase okhona osukini lakusasa. Then ku backline bafethu ku left back uDion Hoto i-left back, bese kuthi i-right back kube uKamohelo esebelebele. Then ama center back koSinathi Sibisi beno Lebone Siyema, bese kuthi eswini Makhehleni Makhawula. Ngicabanga ukuthi uMjida ungenzeka ukuthi kube i-last game yakhe. uMjida wenza isifungo sokuthi uyo retire with football mhla wathatha i-league. So ngiyamfaka ake ngithathe ukuthi i-last game yakhe kwi-Orlando Pirates, but ke asazi ukuthi kuzokwenzakalani mhlawumbe ngesizini ezayo uzobe esakhona. Makhehleni Makhawula eswini kanjalo no talent Mbatha, i-combination yabo ihlezi i-right kakhulu. If bekhona suke sowina nje lo mdlalo okanye suke nje sizodlala kahle lo mdlalo. Then futhi mase siya emapalini, attacking midfielder uPatrick Tito Maswanganye, uyena uyi-attacking midfielder. I-left winger ifake uRelebohile Mofokeng, then i-right winger kube uOswin Apolis. Then umuntu esistrika ngaye ngifake uBoyitumelo Raitopane, ngimnike nje igame yokugcina uBoyitumelo Raitopane. Laba abanye sibafakile kwisizini yonke, bawashayile amagoli, yes ngiyavuma, kodwa ukugeja kuningi kakhulu. So ake ngifake uBoyitumelo Raitopane as i-striker kulomdlalo between i-Orlando Pirates ne-Orbit College. Makwenzeka mhlambe igame engamvumi, then so bese sifaka ke ama-strikers esiwajwayele avame ukuthi ebekhona, noma ama-strikers ebekade ekhona vele the whole season eyithola i-game time. So bafethu ke yona possible starting lineup yami le engipredictile. Like i-video, usubscribe ku-channel, uphinde ucommente, ungitshele ukuthi wena ubona ukuthi kube yipi i-lineup oyipreferayo ukuthi wena ingakwazi ukuthi ishaye i-Orbit College. Bafethu okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.